bingelele kokukhwela emakhaya la pasipotela lethu ukubukela emakhaya la yana inkinga edlezile ukubukela emakhaya namhlanje ngesibhelele ubaba la wathi ucela simsize akhe nenkinga lokuthi ayithenge ngeke kodwa ke bukela nendlela nama nengina ngesikele ngesomuzi baba ukukhala before sinikele inkonzo bokwenza ukuthi subscribe button like and comment danko phela kwengubingeleleke umphakathi lo okhulumayo ke ubhusho obukhali umfoka Mpunzana cha bemphakathi ngithi nje cha namhlanje angicelele izinsizwa zingiphelezele siye kule nsizwe yenza amagate la kunensizwe yenza amagate ngayicela ngedala ukuthi engenzele igate ayilenzile namanje sengize ngicelele izinsizwa ukuthi cha zingiphelezele ke ngiyoza ukuthi kahle hle ibanjwe yini nanokuthi izongikhokhela nini imali yami ke mawukuthi iyahluleka ukwenza umsebenzi. Usangibona mina? Yebo, hayi ngikubona. Baba. Mhlambe besingayithola indawo yokuthi sikhulume. Kwenze njani mkhulu wakho? Qhamuka abantu abaphethe amakhamera kwenze njani? Ngiyakubona ndoda ubhizi kakhulu. Ngiza nalamadoda nje wona azoxazulula lenkinga phakathi kwami nawe. Angithi akhumbula ngafika ngenze ngathi ngenzele hayi khuleka baba hawumi. Ithini esizoyilandela nje kahle ndoda. Singahlala kuphansi. Nomuntu obesingangena ngaphakathi. Ngoba mina mkhulu ngakhuluma nawe manje wasuqhamuka ungiqhamukela nabantu mkhulu. Khuluma nabo mina ngiqedile ukukhuluma nabo. Lalela umkhulu. Thina kahle sesikhulumela umkhulu on behalf of umkhulu wena usukhuluma nathi. Ngoba udaba lakho uselilethe kuthini umkhulu. Hayi ayikho inkinga singahlala phansi. No singangena kuwe. Hayi ngingena khona. Awukodwa mkhulu ke udlamu ngamkhulu ngibe ngakhuluma nawe mkhulu sengiqhamukela nabantu. Ayahamba ndoda, hamba ndoda. Usubona udlame wena sonke lesikhathi ubuka libona udlame. Hey. Sohlala kanjani ke lapha? Indawo esibeka amaqiniso okusebenzela kuyona. Okay. Okay, mkhulu futhi sizaqoqa khona la iduze kwakho mfowethu. Yebo hayi. Awusekho into yokusula lapha eduze sisula. Hayi, na iphathu lapha. Okay. Kodwa mkhulu hayi. Ungalokho uthi awukodwa mkhulu ngoba ubona uPopayi la kumina mfana wami. Cha mkhulu ngakhuluma nawe mkhulu ngachazela udaba lakho ukuthi mkhulu ngoba ngibhizi ngenza amaphethi ngokulethela igate lakho mkhulu. Okay bafo. Hamba njani? Yebo ngiyaphiya mkhulu. Hayi. Nkonzi kahle igama lami mina ngingwe ehlezeni. Yebo. Hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Yebo. Hamba nomkhulu la uyena osibhalelile wathi unenkinga nawe umkhulu. Yebo. Kodwa ke awuthi nje ingayi ngamaningi. Cela ke simkhulu sicela ukuthi lokhu ngiyela udaba. Kulunga wehlisi nje umoya ukhululeke usindlalele lo nkulu. Cha madoda ngafika kulensizwa ngizokwenza igate ngoba ngase ngifelwe igate lapha na selidala sengithi cha kwengishintshe igate ngibona lensizwa yenza umsebenzi omuhle oncomekayo mangifika kulensizwa cha ngase ngifika mangifika iwenza amagate njengoba angihlaba umuntu amagate ngase ngithi ke hayi insizwa yakithi ke ngiyacela ngenzele igate kodwa lami igate liyashesha kusho ngalo sikhathi nganginayo imali yayo cash yayikhona ngase ngithi ukuze ngingathathi isikhathi eside igate lami ndoda ungalibani namaningi ngicela ukuthi ngivele ngikhokhe ngalo sikhathi yayisithi ke lensizwa ayinankinga ukuthi ngikhokhe ngoba ngangazi ukuthi umsebenzi wayo phela ukuthi ke yenze umsebenzi wamakhasimende ukuthi ubuke kahle ngase ngikhokhela ngalo sikhathi ke kodwa manje njengoba ke iwenza umsebenzi wami akukho okwenziwe igate lami nje ulibona hleli siqhubana nokwenza amagate abanye abantu phezulu ukuthi mina ngayikhokhela imali yayo lensizwa angani mhlawumbe mayibuka mina ke ibona mhlawumbe isiphukuphuku noma ingenza udolwayo ngakukhokhela insizwa imali Bafo wangikhokhela phela mkhulu bafo ayikahle. Phela mfethu wena uchaza ukuthi
kahle kahle inkinga ukuthi ungakhokheli omkhulu yini vele kahle kahle. Sasixoxela impela naye umkhulu ngathi ngizomlungisela igesi lakhe kuzophela isonto ngimlethele igesi lakhe ngoba umkhulu wayeshiya wathi ufuna into esheshayo umkhulu. Washo ukuthi nami ngabanjwa izinto ezithile ngoba ubona la sibaningi sinathi sisebenzela umuntu sizama ukuphusha umsebenzi kwagcina singenzekanga njengoba sasishilo kumkhulu. Ngobuyela kumkhulu mtshela. Lutho angibuyelanga kuyena umkhulu wazi wayifikela yena ezosho ukuthi indoda kanti kwenzekalani indaba yegesi ngamtshela ukuthi hayi ngizomlungisela igesi lakhe. Okay, liphiki igesi yamkhulu. Ngoba ngisalungisa amanye amagesi bengicabanga ukuthi ngizomlungisela umkhulu nje kuzona le zinsuku lezi ezilandelayo ukuthi ngimsethele umkhulu igesi lakhe. Ziningi izinsuku ezilandelayo wena hlala edabeni usitshela ukuthi luphi usuku ozolungisela ngalo umkhulu igesi lakhe. And mkhulu usunesikhathi esingakanani ulindile igesi? Ziphelile ngithi inyanga engaphezulu kwey'ntathu ngilindile igate ngoba ngumuntu oyisebenzayo ohamba endaweni ingakho ngangithi ngicela ngenze ngalo sikhathi. Kanti futhi okunye akaze angangitshele lo mfana ukuthi usebenzela umuntu. Mina ngangazi ukuthi njengoba ngikhokha kumnikazi womsebenzi. Okay. Ngingajabula ke mase ngibone-ke umnikazi womsebenzi ukuze kucace ukuthi namhlanje ke kwenzakalani ngoba ngizohamba nalo elinye lamagate ngoba lamagate ala owenzayo awosazibala igate lami. Kodwa mkhulu sizokulungisela mkhulu lakhe igate manje umlungu nami ngisanda ukungena kulo msebenzi ngisanda ukuqashwa nje. Wamfethu. Okay. Bra. Mkhulu wawunemalini mfethu ukuze indaba sizoyithola nje kusonke kahle ukuthi iyaphi kanjani. Hayi lensizwa ngangiyinike u3500. Kwazi sengangifuna phela umsebenzi usheshe ngayikhokhela nje yonke imali yayo ayikho imali yasala. Wayithatha yonke imali yamkhulu. Ngayithatha yonke imali yamkhulu ngoba umkhulu ngangimchazelile ukuthi sakhona abantu abangaphambili kusamele ngibenzele amagate akathi ukulinda kancane ngizomlungisela naye igate lakhe umkhulu. The time umlungiselele igate the time wena ulindisa umkhulu igate lakhe akukho wena usukcommunicate nomkhulu akukho sokwenzayo ukuthi umkhulu mhlambe namhlanje uzomfonela umtshela umkhulu ukuthi mkhulu njengoba ngimile mina ngingasebenzi ilinde 1 or 2 or 3. Hayi umkhulu bengimfonela ngimtshele ukuthi igesi lakho khulileka kakhulu ngiphezu kwayo. Mfana amambunga lento eshoyo uzokwenza ukuthi ngikubambe phonse phezulu mfana wami uyangezwa? Kodwa mkhulu lalela uyangibona mina kahle ngifona cha uyangibona kahle ngiyakubona ukuze kuthiwa ngupusha okhaya hayi mfana wami ngizobamba ngikudedele mfana wami ungakhuluma into engeke umadoda lensizwa ayikho lento eshoyo lalela la nosukusenzile ngiqamba manga phela umkhulu uyalazi iqiniso naye uyazi ukuthi besikhuluma igesi lakhe ngizomlungisela. Ima-ke mfethu wena mfethu usho ukuthi nje umuntu ngisho esekhokhele yonke imali enga-3500 and wena awayikho nje into ekudlayo yokuthi umuntu ulinde phela into yakhe ayithembise kuwena awusho-ke futhi before nje sizisiye phambili kwenzakalani ngawe uyiliphi udlalela iPirates noma udlalela iKaizer? Hayi ngidlalela iKaizer. Hayi kahle wena. Hayi ngempela. Owala? Ngola eSouth Africa. Hayi ngeke. Kodwa nenhlelo. Empethu, lalela la. Asifuni size siye kude nalesi story. Wena uzama ukulungisa udaba lakho nomkhulu. Manje umkhulu ke futhi inkinga nansi. Ngeke sambe ungaphumanga isolution la yokuthi igate namkhulu kwenzakalani ngayo. Njengoba bethi umkhulu futhi uyabona ukuthi khona igate la eminyango alibonayo ukuthi lingangena kwakhe. Hayi doda engazuthi sihamba nalo kwayilona kwayileli la. Manje ukuthi lamagate la odiwa abantu ayahamba nje. Imake umkhulu kanti lakhe wayilenzele. Umkhulu ngizomlungisela igate la. Ima wena ngiphansi ukuthi umkhulu elakhe wayelenzeni kusho umkhulu wayezemenzele for free. Kodwa mkhulu wangifaka enkingeni. Ngiyakwazi ukuhamba amagate. Wena uyifaka enkingeni mfana wami. Wena ubona uChristmas mawubona mina. Ubona ufana Christmas. Kwakufili odigate tamkhulu. Imake futhi njengoba wena uthi umkhulu akakulindi. Umphathi wakho uyazi ukuthi umkhulu usesenesikhathi esingakanani ekukhokhela igate lakhe.
ayiluthakazi umkhulu umkhulu wayekhulume nami bengithi umkhulu ngizomenzela into yakhe esheshayo ngisho ngimhambisela igesi lakhe umphathi nami bengishayela igwinya lami la. Okay, awushaya igwinya lakho-ke singaze nathi-ke nathi sishaye igwinya lethu-ke kuwena. Awuqala ushaya igwinya lakho la emnyango la awuphume nento ecacayo ukuthi umenzela manje umkhulu igate sokulinda umenzele or else khona esothatha la umkhulu azohamba na 3500 sakuseyimali encane baba. Ngiyazi akuseyimali encane ngoba kumsomluko ngicela ukumlethela ngolesihlanu igesi lakhe umkhulu khombisa ukuthi hayi ngiyimisele ngoba umlungu wami ngisanda ukungena kulo msebenzi ngangixosha ngempela ukuthi uzwe into nje ungithembe kakhulu ishiyo kasi nje ungithembe kakhulu ngoba ngikukhuthalela umsebenzi. Imake mfethu thina hayi ukuthi sifuna ukugxoshisa. You understand? Kodwa thina into esilwa nayo igate lamkhulu. Umkhulu leli alifuna kuyimanje. Mkhulu konke-ke sekulele kuwena-ke doda endala ukuthi simisa kanjani. Cha, njengamanje angisezokhuluma nawe. Uyangizwa? Lalela. Angisezokhuluma nawe mfana wami ngezwe. Mina ngidlala abafana. Ngithi njengamanje sicela usikelele umphathi wakho. Akwesazokhuluma nawe. Sicela madoda. Njengoba sengikhulumile nalensizwa indaba ayitha indawo. Koshona ilanga sikhuluma esigidagida endaweni yodwa. Sicela usikelele umphathi wakho. Ngale kwalokho uzoyivala le ndawo ongazi kahle. Njengoba mkhuluningi futhi umphathi wami akekho usahambile umphathi wakhe. Ngisele somlinda simlinda. Sicela usikelele okhona-ke la ekhaya. Okhona. Ngenzeka futhi engafiki umphathi wami. Awufiki inamba yakhe. Okay. Umkhulu asenzeni kanje ngoba umfethu siyambona libele baleke. Asenzeni into eyodwa wendoda ecacile. Wena awusitshela ukuthi senze njani manje. Isida sikhuluma nomphathi wakho ukuze sibe nento ephathekayo umkhulu azohamba naye yazi ukuthi okay ngenzele igate lami ngosuku oluthize. Thatha something la esofike siyoyi-check ukuthi iyalingana endapha endlini kamkhulu. Akuthi ayilingani uyayibuya uzoyehlisa ize kube yile efuna umkhulu. Kushuthi usuku olipendela khona-ke endlini kamkhulu igate. Kodwa ngoba ngichaza nje ukuthi umkhulu ngizomlungisela igesi lakhe ngoba vele mfethu wena engazuthi khona usungasakuzwa kahle la isikhathi sokuchaza la Uyadlala lo mfana. Udlala ngempela mfana. lalela la wena Uthi into ayijwayele le ujwayele. hayi lutho mkhulu. Wena kahle kushuthi umkhulu ngumthatha kancane ngoba umbone ngazuthi usethe ukukhula. Hayi lutho. Uthuswa intshebe enhloko. Umkhulu ngizomlungisela igesi lakhe ukuthi nami ngisengaphintshela nje. Okay, awumpintsheke kumhlanganisela-ke into yakhe omkhulu la ngaphandle noma soqala khona ukuthatha khona la endlini makuwukuthi usenzela into esingayiboni kahle. Umphathi wami ngangixosha kabi mase sefika endlini izinto ayisaphelele. Imali ikhona imali kamkhulu. Okwamanje ayikho imali kamkhulu kodwa igesi lakhe ngingakho ngisho bengizomlungisela umkhulu igesi lakhe noma kanjani umkhulu uzolithola igesi. Okay mkhulu yazi senze njani? Akusasenze nje into elula. Ukuthi kumele kube khona esizohamba naye Kulamagate lawa. Kulamagate lawa. Asithathe asizukuthola phela manje imvume kuye. Kodwa sokuthatha ekhona. Asizuyithola imvume kuye. Kodwa sokuthatha ekhona uyena ufakazi wento esoyithatha la. Ngoba vele imali okuzobona ngathi yena wenza ubugebengu. Konke kwaphelela kuye. Hayi mkhulu akukho ubugebengu mkhulu. Wathi ngikwaphela igate mkhulu wanginikeza imali mkhulu. Ngizolakha igate ngilethele. Letha phela imali kamkhulu. Ngizothatha ngizolenza igate lakhe. Wena mfana ngiphuza inyongo sengukuyekelela amadoda uyabona uma ngize ngalanda lamadoda. Ingoba engingafuni ukuthi ungibone ukuthi kahle hle ngubani. Njengoba ngubhusha obukhali mfana anginyakazi mina ngokushaya njengemamba. Sengihlonipha lamadoda engwabizini. We baba. Lalela. Ngalibele ukuphukelisa umkhulu ngoshukela nje. Lalela la. Yazi. Ngeke asasifuna ukuxabana nawe yazi. Ngeke. Awuke wenza into ecacileke kusheshe kucaca. Sifuna ukuhamba thina la. Sineyinkinga eyiningabe kumele si-attend. Ngalibele sijwayela kabi wena noma mhlawumbe ubone ukuthi sikhuluma kahle mhlawumbe ubone ukuthi usigibele emakhanda. Hayi lutho. Pho manje wenzani? Hayi. Okay asukumene ukukhomba ukuthi iliphi igate esokuthatha la noma imiphi imshini esihamba nayo ngoba
uma lingaphumi igate amkhulu manje thatha something wangiyezwa. you understand Wangiyezwa. and futhi ngewenze lutho ngalokho Wangiyezwa. makuwukuthi futhi uyagoloza sithatha kwawena sihamba nawe Ngiyezwa. Sobona ukuthi liphi igate esizothatha kuzo nomkhulu naye angithemba ukuthi hayi angidlali ngaye. Masho ukuthi hayi khuleka makuwukuthi angishathatha wonke lamagate asabe sobona emnyango ukuthi khulu yini esithathayo yini esishiyayo ya ubuze nyongo mfana awuyisa mfana abasha abantu ngenela impela nje lo mfana lo ngiyadawuzela uzochazela ukuthi kwenzakalani umkhulu egate lakhe kwenzakalani la awuchazela khona liphi igate okubonayo ukuthi lizoba right for kwakho la hayi ngokwenani lemali lamagesi lawa go2 go2 ayahamba awuhambe omabili angeke mkhulu ngeke uyigethele ngcono ukhambele. Hey baba angizukuzwa ngawe nayo imali kamkhulu Hayi ngeke liquality kakhulu leli yabo simfanele uhamba naleli. lalela ke mfana sasebenza yima manje ngeke ukwazi ukuyikhethela Hayi ngeke kwazi kwamba ungathini nje umlungu engakhala kahle ngeke kwazi kwamba uthula bagate. Ngcono uzohamba igate elilodwa. manje okay yini kodwa decide ukuyenza umkhulu yambuyisela imali yakhe noma wenze njani Umkhulu ngizomakhela elinye igate umkhulu. Ngcono athathe lona leli. hayi wena uthatha kancane nafana Hayi mkhulu ngithatha kancane. wemfethu uthatha kancane Hayi lalela amadoda amagesi ahamba omabili imali baba Khulula. cela usondezele lelo gate la lalela baba hayi ngeke. yima we baba phela uyalo uma uswenze njalo Hayi angilwa. pho wenzani umuntu vimba phela igate uyalo nangumuntu bozo hey wena usijwayela kabi wena Umlungu uzothini? namkhophi Uzothini? wena kahle wena hamba namagesi Mkhulu kodwa hayi ngeke iyasala mkhulu. Mfethu awuphindi ubambe leli ke ufake impango ngoba usijwayela kabi Umlungu Hayi uzothini? inkawu Asambe singadlala lo mfana imangivulele igate imangivulele igate ubani umlungu wakho la Nangu umlungu eqhamuka. wena ngoba wathi umlungu wena nje so umlungu wakho la Ngike ngasho ukuthi ngiqashiwe la. Wendoda kozala uba obana Umlungu. hayi mina umnumzana legceke Cha. angikwazi nafana angikwazi no nangu umuntu esimaziyo wena manje sikwazi le ndoda lengayazi iqashwe yimi i-apartment yami baba kwenzakalani la hey angimazi mina lo mfana mina ngazi ukuthi nangu umnikazi nangu umuntu wanika webhizinisi kanti uba mnikazi webhizinisi wendoda yazi la ngipakela-ke ngathi futhi ngisakhuluma nama-customer kunabantu abafuna amagesi la amaye lawa phela wabantu lafanelanga Ngiyamtshela manje umkhulu. obani labana Ngizokuchazela umlungu. Umkhulu lo efike ezozenzela igate la manje ngiyangihlakala msenza ngiyamtshela ukuthi lama gate awabantu kanje. ubani umuntu omkoletayo wahlahla Umkhulu webe odigate la manje bezobheka igate la ngiyamtshela lama gate la akusawa abantu odiwe. imake mfethu kodwa phela uyangixaka wendodana wangitshela ukuthi uyena umnikazi womsebenzi uwe sekuwe manje umnikazi no hayi mina i-apartment yami le ndoda leyisebenza la ekhaya yona ngiqashile baphela imake cela u-understand lesi story asinankinga ukuthi umsebenzi wakho umkhulu ngicela uchazele umfethu ukuthi uney'nyanga ey'ngaki wa-oda kulo mfethu and imali usemnikile Asihlaleni phansi mlungu ngichazele isitori sithini. cha imangichaze mfana ungangenze umqambe manga imdala awumnike isuma mana wo lalela ndoda uThuba lo mfana ngifikile lapha wena ndoda nga-order igate ngamnika lo mfana iy'nkulungwane ey'ntathu 3,500 ngaphezulu ngithi akangenzela igate ngokushesha ngoba igate lakwami selibhukile lo mfana akazange akwenze lokho ngilokhu ngibuye iy'khathi ey'ningi la ngizobheka leli Ngisho gate mkhulu lo ukuthi wena mfana thula wena mfana yini ungafuni ukuthi pheza cha mangabe lo mfana ngimnikile imba ngangilindele ukuthi uzoshesha uqede umsebenzi ukuze noma ngoba ngumuntu oyisebenzayo ohambayo ukuze into zami yiphephe ekhaya nasekhaya ingane zami zikwazi ukuphepha lo mfana mangifika lapha akawenzile umsebenzi ikhathini ngaze ngalanda ke lolu hlelo njengoba ngibona lezi insizwa ngifike nazo wena namhlanje bengakaze ngikuficeke wena njengomnikazi wekhaya yazi ukuthi mina nangebhadi bengazi ukuthi ubafo lo kunezinto ayivusayo efana njengalezi mina ngitshe mhlawumbe nje hayi lama-customer lawo efanele siwahambisele kulamavili azayo kodwa-ke ngazi noma mhlawumbe singayilungisa kanjani lento
mkhulu ngoba manje yabona nje umuntu masegcwele abantu kanjena amegcekeni lami noma phela ngisebengambuka kanjani manje angiyithandi lento yabona angazi mhlawumbe singakwazi ukuthi sikhulume njengamadoda ukuthi sport bisanjani ngizodila nayo le ndoda cha baba kahle kahle hayi nathi ukuthi size kabi la makuwukuthi nawe mhlambe ngamrefunda umkhulu imali yakhe mase kuwukuthi-ke kuqhutshekelwa phambili-ke nakho konke kodwa kahle kahle thina sikuzele la mkhulu wena-ke usuzothatha i-decision yokuthi kwenzakalani from manje ngoba njengoba usibona nje siyawathatha la magate angithi igate lamkhulu sithatha u-3 months lo mfethu engalikhiphi la magate-ke umkhulu uyozama ukupatanisa wona-ke ukuthi-ke kuba yiwona amagate-ke azowafaka-ke kwakhe futhi uyena ozofika lo azowapenda la magate kodwa ungenzani mkhulu ufuna abe njani abemnyama ngifuna abemnyama and sizokufaka induku futhi ukuthi uzowapenda sokulanda khululeka hayi ngizompendela umkhulu yezwa-ke mfethu ukuthi kushuthi bese yonke into bese si-arranjele yamuzwa njengoba nawe siyachaza ukuthi-ke bazokhokhelana kanjani kukubona mina bengangakhokha kuyo imali mina ngazi ukuthi uyena umnikazi womsebenzi ngazi noma mhlawumbe yafika-ke kuwe leyo mali angiyazi ngasoke ngampitshela mkhulu ingakho ngikhulumisa awuchaze iphi imali kaMkhulu angafaka abanikazi abantu abaningi ngizama ukujabulela umsebenzi ngoba ngihleze ebhizi kakhulu nani umqashani labantu yababo benzani bengipitshekile mlungu wangu uyazi nawe ngihlale ngikwenza into right awubheke nje manje cha akwesihlale phansi siyikhulume le ndaba ngibekele ukuze kuzophuma isinqumo asibhekeni khona la ukuze kucace ukuthi sihamba manje mhlambe okungenani ubaba ngimenze njani ngimrefund noma mhlambe kube ukuthi ngimfakele mahala since senziwa vele amagate awuzoda siqaleni khona la phansi asisangeni nasendlini ukuze sisike ngahlala ngapha hayi baba ungahlala phansi na vele stage simile awubheka uyaphuza nophuza lo mfana mkhulu thina some kanje into engiluleza ngayo amandla mangenza igate la thatha amandla ufuna ngeke ulunge mfana mgugusho okhaya baba nangu mkhulu nangu mfowethu la umuntu kumele siqedele lo daba yazi baba nangu kumkhulu la awuchazi ukuthi kwenzakalani imali yakhe uyayithola noma kwenzakala mkhulu wena kahle kahle njengoba ngibuzile ekuqaleni ukuthi konke othi mkhulu sikwenze siyakwenza makuwukuthi ufuna ukupha le ndoda isikhashana esincane nakhona futhi hayi eside esincane sokuthi ufeze umsebenzi wakho uzomuva kodwa umuthi awuthandi futhi siyawathatha lamagate ukuthi usihamba nawo cha sengibonile ukuthi ngokuyibuka kwami le ndoda indoda emadodeni kodwa umsebenzi wayo uyawulimaza ngokuqasha abantu abanjengalo mina ukuba kuya ngami bengizoyisusa manje lempukane ngoba izokona umsebenzi wayo kodwa uma kuwukuthi njengamanje akamxoshi kusho ukuthi indlela abasebenza ngayo le imali yami ngizoyidinga manje ngoba caca ukuthi akusekho umsebenzi uzokulindela okuhle akunjalo baba naye le ndoda yaqhamuka kumina ithi hayi nayo ilambele ifuna ukuthi ikwazi ukufaka isaka endlini nayo uqosho kusakade lapha nase ayizona labo nabo kodwa hayi kuhlambe umqondo esihlangene ngayo kodwa-ke angazi noma singalungisa kanjani entweni yakho ngicela mhlambe ngirefund le ndoda ngizokhuluma nayo mhlambe emva kwengxoxo noma senihambile ngizama ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ngirefund nginike 3.5 wakho ukuze nami ngingalahlekelwa baba ungabe nawe mhlambe usuqoshisa nawe ungiqoshela ama-customer ukuthi hhayi kuyabheda kuleya muzi leyana ningaphindi nize khona uma sengifayela namagate akho kodwa kuzoba ngoba kumsombuluko nje namhlanje mhlawumbe kube ngumsombuluko lozayo cha ndodana ngiyakuzwa mina hayi ukuthi ngidinga ukuthi ungirefund ngidinga ukuthi wenze umsebenzi njengoba usho ukuthi wena uzokwenza umsebenzi ngoba phela uma usungirefunda uphinde ungenzele umsebenzi uyabona usuwenza sekuyimina lapho osengumuntu ongalungile cha mina ngithi wena yenza ukuthi wenze umsebenzi ube iqiniso ebese ukuthi lo mfana njengalo angazi ukuthi wagcina kanjani abantu abanjengalapha ngoba uma nje usewulimazile umsebenzi wakho njengoba sengilanda abomthetho iphutha libe ngimina mkhulu iphutha libe ngimina iphutha libe ukuthi ngakwenzeli isla ngiqale ngilungise into zami yokusiza usohlele ngenzansi hayi ngiyayithoba
ngiphathe. Cha. Madoda awe ngithi ke mina ngizolindela wena ndoda amadoda. Njengoba uthi mfethu umkhulu abuye ngomsombuluko nozayo. Ngomsombuluko ozayo nizoya kuyena niyomfakela igate lakhe noma kumele siphinde size naye la thina. Cha ukuthi ngangizongitshela imininingwane ukuthi umkhulu uhlalaphi ngeke ngisabuze nje. Ukuthi umkhulu uhlalaphi ngoba manje kukhona nazo manje sekuthi manje. Ngesabuza ukuhlalaphi uyazi ukuthi uhlalaphi mina ngizofika early in the morning kufike ngenze leyo nto leyo. Lungise umshiya umkhulu ehithi. Kube ukuphela nje kuphela. Ngoba ngithi ufuna umrefund nambe ngenzele ukuthi phela kube inhlawulo naye imidala phela umuntu. Kodwa mkhulu wrong uma uqhamukela namakhamera. Lalela fana. Lalela fana. Manje usho ufuna ukungibona fana. Ngizokukhombisa. Yakuzwa ukuthi banako ukuthathana kancane. Wena nawe awuzama uqondisa igwegwe ebhizinisini lakho. Uma ufuna nje ukuya phambili nebhizinisi. Amazambane abolila nje awadingeki. Uyabona sekuvele elinye iside lokuthi kushuthi lento ayenzayo akayiqali. Kushuthi bangaka abantu abashayayo ke ngaphandle kwamkhulu. Ingaki imali yakhe sihambile. Ingaki? Uyayibona le nto ngihlezi ngibatasa nje nami ukuthi manje kuningi lezi. Ingakho kuthiwa umuntu ombambe entshontsha akukhuluma uyalithetha icala lokweba. Umuntu uyahamba cha uyahamba lo muntu. Hayi uzoqala jeze kodwa le ungacindezeli kakhulu ungacindezeli usawuthi esilondeni. Cha phela wemfethu into unesibindi lapha usenezwe. Amkhulu isinkwa sami bengiphila ngaso leso. Yima ngokuthi uRob omkhulu isinkwa sakho bengizomthela ngokuthi kuthinteka awume ngeke ngikwazi ukujwayela kabi wena. Yaqondisa bravo. Hayibo musa wena ukusithatha kancane. Siyakhuluma nawe uyalibeka siyalibeka uyalibeka. Yabona manje kufika abantu abakanjani. Lento sihlezi sibukela ukuthi siyenze ngaphambi kwethu manje ngesimanga sakho. Yini ngempela lento oyenzelayo? Wesigebengu angithandi uncane kangaka. Ngifuna into enjalo. Ungaphinde akugcine nje namhlanje. Futhi vele uyagcina namhlanje. Na uvuvu. Wena musa usijwayela kabi. Ngamane ngilanda ingane yakho emakhaya izosebenza ngoba manje naye iyakhala nje. Wena ngazizwayela nje. Kodwa manje lento siyenza mase kufika abantu bezogcwala manje la egcekeni bezofuna into zabo manje ukhozi. Sesongekela yonke into ke kumfowethu. Ngiyezwa mfana. Hayi yena umuntu esesizobhekana naye indoda. Wena usuthatha icala la le ndoda. Mase sibuya thina makuwukuthi nawe usifeza isithembiso samkhulu. Hayi so bese senza ke noma yini. Thatha yonke lemshini ke makuwukuthi ke sibuya awusasifezi nawe isithembiso lesi osithembisa umuntu omdala la. Hayi kuzwakala. Yezwa. Hayi ngiyezwa ngiyabonga madoda. Nami sekuba njengokusho wami kuba njalo vele uMonday ngivamisa ungabikho busy kakhulu ngiyofika. Ngakhathazeki. Ekseni. Cool. Ndoda. Angithi usithembisile ukuthi next week Monday. Hayi ngiyathembisa impela. Alright. Siyabonga. Uqiniso lapha. Ngathi ngithi manje ke angicela ukubonga kakhulu. Njengoba ngangibikile eqaleni ngalaba ngelezi insizwe labafowethu angathi abangicele bangiphelezele ngiye lapho ngenzilwa khona igate. Ngenkinga engangenayo ukuthi akusenzeki ngendlela esavumelene ngayo nalo wayengenzela igate. Cha, ngihambile nalezi insizwa safika lapha sayibona lensizwa saxoxisana nayo kwangabikho ukuhambisana nayo. Sasithe sinqumo sokuthi cha asiyithathele thina esibonayo ukuthi kungasisiza ukuze sizokwazi ukubuyela ngizokwazi ukubuyela umsebenzi lo engangicetha ngenzele wona. Cha mphakathi sithe sisayophuma esangweni sahlangabezana nomnikazi womsebenzi kwazi sephela mina angazi ukuthi umnikazi womsebenzi yiyo lensizwa esayifica ingaphakathi nemali ngaze ngayikhokhela yona ngoba ngangazi yona umnikazi womsebenzi. Kodwa ke ngikuthokozela ukuthi ngithe uma ngabe ke siphuma ngesango bese kuphethe samanakho nathi ukuthi sikuculiseke sahlangabezana nomnikazi womsebenzi wayesesithatha ngokukhulu bandla ukuzehlisa wasicela sangena ngaphakathi safike sahlala ngaphakathi kwase kuyaboniswana. Kodwa ke into engiyithokozele kakhulu uzehlisile bandla naleli libhoqonga nalomfana hayi lithi kwempela selehlela ngezansi ngoba libhodla umlilo ngalesikhathi sifika lehlela ngezansi nomnikazi womsebenzi wehlela ngezansi. Cha sase sibonga ke ngase ngibonga kakhulu ngoba uthe mayethu ucela ukungikhokhela imali ngase ngithi mina cha ungangikhokhela imali njengoba imali ngangiyikhokhele ngicela ukuthi mina
uma usengakwazi ukungenzela umsebenzi ngoba into engangiyidinga igate ngicela ubuye uzongenzela wayesethi cha igate uzobuya ngenzeleke lona uzongifakela yena sekuyena ozobambela amathupha ngesonto ezayo njengomsombuluko hawu bandla uthe uyeza ulifaka igate kodwa ke ngizokucela madoda lezi zinto sengicela ngicela ukuthi ningangishiki endleleni uma ivumelwano zingasahambi kahle ngizobuye futhi nginazise ukuthi cha akusahambanga kahle njengokuvumelana kwethu esivumelene ngakho namhlanje ngizocela futhi nibuye niqhubeke kuze kufike esiphethweni sokuthi nani niyalibona igate nimele emzini kababa ngiyabonga.